Ngotwana, hello mkhuluma Ngotwana, hello. Yebo mkhuluma Ngotwana, ngithi le ndlu lengayithatha phela le ndlu lengenamngozi lena. Eyi, angikhoni kulala, kuyangiphathaphatha, kuyangiphathaphatha. Yebo ngisho kona lengakusasa kungenamngozi. Uyothi bese ngiyacela nkosi yami mani mani ngishintshise nkosi yami mani usale songinika lenye inkukhu. Uyalini inkukhu lena seyinemngozi kanti bekusithi wena nto angiyithatha inamngozi. Ngangati nami nangitalapho mkhulu mgutwana bengingati nkosi yami. Ngiyakwati wena uphehle emanti wena gutuke nyala shintsha beyingadi. Ungifaro wesikhathi. Oh, oh, oh nkosi yami. Kusemandiyeni ngani ukuthi ngithathile ngithathile ngiyacela nkosi yami uma ningishintshisele inkukhu lena isataleli lena seyifuna kube ngimi lengitalelele yona emacansa ngiyacela nkosi yami seyicela kwenta mgodi nkulumo kutoni seyicela kwenta mgodi le nkukhu seyicela kwenta mgodi. Oh, eh. Eish seyenta mgodi mkhuluma ngotona ayisataleli kanti mina kwashite nayitalela mina ngiphihlita amacanza njalo ngivuka nje ngumnandi zonke malanga ekuseni nyala ayisafuni ukutalela sayithi nyalo seligema la kami ngathi mina amacanza ngiwathathapho manje ngayithathela egameni ukuthi ayinamngozi nyalo sebungozi cause mina. Hayi wena mkhulu umuntu na mina ngidalele amaqansa mina ngidalele amaqansa. Awu sekuyangihlupha lendlu. Eh mkhulu Mangotwana. Ah ngabonga mkhulu Sigabhashana nabakithi. Mayi babo. Thatha lento ayinamgosi. Thatha lento ayinamgosi man. Yayinamgosi lento. Bakuyenga.